Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Marcus isahluko se10 iverse ka46 kuze kube uverse 52. Mark chapter 10 verse 46 to verse 52. Khona bafika eJericho. Kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu, indodana kaTimeyu uBhartimeyu, isinxibi esiyimpumputhe, wayihlezi ngasendleleni. Wathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wayisema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuye, yima isibindi usukume, uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo, yaxhuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni? Impumputhe yathi, Rabuni, ukuba ngibone. Jesu wathi kuyo, hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela uJesu. Thandwa zami, lilinamandla izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liwisa imsedari. Yangithinta lenkonzo ukuthi uJesu esephuma noma esesukile eJericho. uJesu ufikile eJericho, wakwenza kwenzayo eJericho, waqeda umsebenzi eJericho. Kodwa manje usesendleleni, usalishiyile iJericho. Thandwa zami, kunezinto nezigameko ezenzakalayo empilweni. Angisekho la engangikhona 10 years ago. Uyabona nezinto ezenzeka. Kunezinto esadlula kuzona. Yilowo nalowo uneJericho lakhe. Abanye bethu balimala. Abanye bethu balinyazwa. Abanye bethu balimaza abanye. Abanye bethu bazilimaza bona. Yabona ithandwa zami, kukhona abanye bethu abantu mabebuka impilo yabo namhlanje, babona ukuthi basabanjwe izinto ekade zenzeka. Uthola ukuthi abanye basadonselwe emuva izinto ekade ngabe badlula kuzona. Ngibuka insizwa evangelini likaJohanesi isahluko sesi5, seyihlale kule ndawo for 38 years. Mhlawumbe ayikwazi ukuvakashela ekhaya. Mhlawumbe sebazalwa abantu baze bashona kodwa yazanga. Thandwa zami, akuve kulula ukuhlala kwinzondo yeminyaka. Akuve kulula ukuhlala esilondeni seminyaka. Akuve kulula ukuhlala enkanini yeminyaka. Akuve kulula ukuba isigcila seminyaka. Uzuzibuza ukuthi kungani konakelephi? Kungani mina ngingaqhubekeli phambili?
Kungani mina ngabi ngcono? Thola ukuthi ngilinyazwe isilonda seminyaka. Yabona ithandwa zami, nginento emila umuntu emzimbeni ekuthiwa imvilaphu. Thandwa zami, imvilaphu ibakhona ngoba kunesilonda esikhona, ngoba khona la engilimele khona ebese kuvela lento ekuthiwa imvilaphu. Angeke kukusiza ukwelapha imvilaphu, kumele uyolapha isilonda. Mangike ngelapha isilonda, imvilaphi izaphela. Abanye bethu nisibona sinje salimala kudala. Kodwa ngithintwa inkonzo kaJesu. Uma uJesu esethi ngifikile, ngakwenze bekumele ngikwenze, kodwa manje sengiyahambile. Thandwa zami, bangaki phakathi kwethu abahlulekayo ukwamukela izolo labo? Nkosi, ngangingane. Nkosi, ngangisaba. Nkosi, ngangaqondi. Thandwa zami, learn to be gentle with yourself. Akufundi inkonzo yokuzixolela. Angike ngifundi inkonzo yokuzamukela. Uthi umpostoli Paul, ngiseyingane ngenzi sokomntwana. Ngiseyingane ngangicaba ngisokomntwana. Uthi kodwa manje sengimdala. Iningi lethu siziboshwa, sizigqila zamaphutha obusha bethu. Nembeza wethu silahla ngecala ubusuku nemini. Kodwa sikhohlwa into eyodwa, ukuthi ubuhlakane senginabo manje ngangenabo ngalesa sikhathi. Amandla senginawo manje ngangenawo ngalesa sikhathi. Ukwambukeleka kwezinto esengikubona manje kwakungekho ngalesa sikhathi. uJesu sinikeza inkonzo ebalekile, inkonzo yokudlula ezintweni, inkonzo yokunqaba ukuba isigqila sezolo lakho. Yeba ngiqhenyi ngalo, yeba ngiqhoshi ngalo, kodwa Nkosi ngiyabonga ngoba namhlanje sengingcono. Ungavumi ukuhlala enkonzweni yokuguga kodwa usaphila neguilt yobuncane bakho. Ungavumi ukuba impande engabe manje seyiphuza amanzi angcono zihlale emanzini alexhaphozi lokulimala kwakho. Ungavumi isilonda sayizolo sikuvimbela ukuthi uqhubekele phambili. uJesu usinikeza inkonzo engithintayo, inkonzo yokufunda ukuzixolela, inkonzo yokuqhubekela phambili. Kunenkonzo engiyibukayo ithandwa zami uNkulunkulu asinika yona. Uthi uJesu eqhubekela phambili uficana nendoda ekuthiwa uBartimaeus. Lithi izwi likaNkulunkulu wayihleli ngasemgaqweni. Zimbili lezi inkonzo ezingithintayo. Eyokuqala eyokuqhubekela phambili, eyesibili yokuhlala. Zombili zibalekile. Uthi uJesu evangelini likaJohane isahluko se-11, John chapter 11, uma uLazaro, uMartha noMary, omunye ugijima yeJesu athi, Nkosi, kuba ubukhona umnewethu
umnewethu ngaba kafanga kodwa omunye uhlala phansi, omunye uphelelwa amandla, omunye uhlala phansi akakwazi ukusukuma kodwa uyamlinda uJesu. Athi angangena uJesu athi Nkosi, Nkosi, athi ukuba ubukhona, athi umnewethu ngaba kafanga. Kwesinye isikhathi besimele ukuba sihlale. Iningi lethu liyathanda ukukhuleka lithi Nkosi susa lesitsha, Nkosi ngivikele kulomlilo, Nkosi susa izitha zami, Nkosi ngilwele endleleni. Kwesinye isikhathi bengimele ngithi Nkosi akudedele kube khona, akuvume ngihlale, ngoba ngiyazi ukuthi wena Nkosi uza kuzibonakalisa. Ijulile lenkonzo uNkulunkulu engimbone sibizela yona ukuthi kokubili kubalekile. Khona isigaba esibalekile sokuba angike ngihlale ngibone ukuthi yini lena uNkulunkulu angibizela kuyona, and only when the time is right bese ngiyakwazi ukuhamba. Angike ngimvume umntwana esazama ukukhasa, esazama ukuma, esazama ukuthi anyathele kancane, awe anyathele, awe akhase, awe, ngoba ekugcineni uzawugijima. Kwesinye isikhathi nginezinto uNkulunkulu athi only with time you will understand. Ungamblame uNkulunkulu ukuthi awusebenzi, ungamblame uNkulunkulu ukuthi awunabo abantwana, ungamblame uNkulunkulu ukuthi yodwa imodule ekubambile before ugraduate, ungamblame uNkulunkulu ukuthi awunakho ukuthula, ungamblame uNkulunkulu ukuthi abantu abakufuni. Awukuthatha inkonzo ukuthi Inkosi noma kunje awukuzibonakalisa amandla akho. Angikhuleki Inkosi ukuba ushintshe isimo, kodwa ngikhuleka ukuba ungiqinise. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi, mayisibusise sivikele isikhanyiselo. uNkulunkulu akunikeza amandla negrasiya elivela kuyena, okuyena oqonda konke nokuyena owazi konke. Makabe nathi asibusise ngoyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.